Umnyango wezempilo uthi abantu abalinganiselwa ku-1.5 wezigidi kumele banikezwe imishanguzo yokuthiba igciwane lesandulela ngculaza ukuze iNingizimu Afrika ifinyelele kwimgomo ye-UNAIDS ka-95 yaleli gciwane. Lokhu kungenxa yokuthi amaphesenti angama-95 abo bonke abantu abaphila negciwane lengculaza kumele basazi isimo sabo. Kuthi abangamaphesenti angama-95 alabo kumele ukuthi badla ARVs. Kuphinde kube ukuthi abangamaphesenti angama-95 abantu abathola imishanguzo sebenezinga eliphansi legciwane emzimbeni yabo. Uma sibuka ngokwama numbers ukuze sikwazi ukuthi sifike kule miqathango esibekeliwe sidinga okungenani ukufaka abantu abawu 1.5 million ku treatment ukuze sikwazi ukuthi sifike kule target lene sibekwele i-UNAIDS. I-South African Medical Research Council ithi ukuqeda igciwane lesandulela ngculaza kudinga izindlela ezinamandla zokuvikela njengokwenza umuthi wokugomela legciwane. So we're doing a whole lot of programs in what we call HIV vaccine discovery or HIV experimental medicine, where we're using immunogens that we are trying to coax the immune system to develop those powerful neutralizing antibodies that we saw with COVID. Ezempilo zivumile ukuthi phakathi kwezinto ezivimbela abantu ukuthi bayofuna usizo babhekana nokucwaswa emtholampilo. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.